Asikubingelele sikwamukele kuhambo la Jenny la kwezasekhaya network igama usithembiso isibongo usibisi ngiyazi ukuthi uyamangala ukuthi sivumbukaphi sivelaphi ngoba ke it's been quite some time sinyamalele Nkosi yami yabona izimo zempilo izimo zomhlaba uplana wena uhlanganisa uthi izinto zizohamba ngalendlela uthola ukuthi izinto zihamba ngenye indlela that is why ke kade sisanyamalele sibuyile ke sibuye ngaleyo ndlela leyo ke futhi Nkosi yami esasiqale ngayo so ama cameras awekho studio sethu asisebenzi equipment ayikho but ke kunokuthi sihlale singakhulumi ngoba kubalekile ukuthi uzwe lento esiphethe uzwe lento esishoyo so we've decided ukuthi no ngoba izinto zikakafuna ukuhlangana ake siqhubeke ngayo lendlela siyabonga kakhulu ke ukuseseka kwakho kuona onke ama platforms ethu esinawo okuyi Fly Radio siyabonga ukuthi ukhona kuyona uyakwazi ukuthi usupport Flymac iyatholakala kuyimagazini yethu ephuma njalo after 3 months siyabonga ukuthi uyasupporta nakuyona nakhona ke lana siyabonga ukuthi uzoqhubekile nje usupporta njengokujwayelekile lana ke kwezasekhaya network njengoba wazi ukuthi sineyinhlelo ezahlukene sikhona lapha ke zasekhaya talk every Friday la esuke sibheka khona indaba lezi sithi izona ezisuke ihambe phambili sontweni kanti sinawo ke nama skits alokhu evela esilokhu siwenza ikhashana nalezo ikhashana nje siyabonga ukuthi ke bakhona abachokozela kakhulu lana ke kuhambo la Jenny sisuke sibheka nje umuntu esixoxela ngohambo lwakhe empilweni ukuthi ula ekhona ufike kanjani udlulephi ngenhloso yokuthi kube khona ke sicoshayo kube khona esikufundayo kulokho sivula ke namhlanje sivula ngentokazi intokazi nje ethe ake siqale ngayo ku2026 ake sibuye ngayo Nkosazana asikwamukele sikubingelele kuhambo la Jenny ngibingelele igama uXoli uKamaphumulo Zungu amsho abaningi bazosho ukuthi hawa biza amagama u2 ngisamangele nami njengamanje ngazi noma ke awichaze awube ichaze isuka nje njengoba ngithi nguKamaphumulo Zungu ngibiza lezi ibongeza u2 because ngiyayithanda umani ubaba mabashadana so mina ngibiza zo2 Kamaphumulo uma wami uZungu ubaba wami so ingakho ngibiza zo2 ngithi Xoli Kamaphumulo Zungu manje uma sekiwa lapha ke emsamo sekukhona ukulungiswa ukulungisa phi wena ukulungisa kwaZungu noma Kamaphumulo ngikulungisa Kamaphumulo ubaba ubaba I mean uma Kamaphumulo uZungu uyena ubaba okulungisa Kamaphumulo ngoba umani ubaba abashadana yes basaphila so ngibelonga ko malume no abasaphila abasekho bobabili yes okay cha ngoba bengizobuza ukuthi uma beyihlanganisa ke into zabo beyilungisa manje wenze njani kuleso simo ubuyela ngapha kaZungu futhi ngibuyela lapha kaZungu ngizobe sengibiza isibongo esisodwa ke sithi sengithi Xoli Zungu Kamaphumulo engasekho yazi it's interesting yazi lento oyishoyo ngike ngizwe angazi kahle ngike ngizwe kodwa abanye bekhuluma indaba zokuthi abantu abazaleke ngalendlela osho ngayo abazali mabengasekho bayakwazi ukuthi babashadise abazali babo iqinisa ngakanani ngokwakho kwazi lonto abantu abadala bayakwenza lokho bayakwenza lokho mhlawumbe mawukuthi kini kababa wakho bayakuthanda kuyenzeka wena ozalwa ngale njengoba nguZungu nje njengoba ngizalwa kaZungu mawukuthi mina bafuna ngibiza isimongo esodwa bazokwazi ukuthi bahambe baye komalume bafike bangithenge ukuze ngizobiza isibongo sangala kaZungu bakuthenge okusho ukuthi lento yokudayisa komuntu into endala abantu bayadayisa abantu kusho ukuthi ngenzeka ukuthi nawe uyadayisa ngakolunye uhlangothi cabanga ukuthi ngeke ngizobe ngadayisa waphela ngizobe ngizayiliwa ngithi mina ngizalwa khona lapha kaZungu so bona bazobe bengithengela ukuthi ngibize isibongo sakho hayi ngeke Xoli bazobe bekuthenga ayikaze yathenga into engadayisi bazobe bekuthenga that means uyadayisa okay ngizosho njalo uyadayisa ngizosho njalo ngoba phela kuthiwa yini isintu isintu sasekhaya noma kuthiwa yini manje kulokudayisa kwakho uyimalini abantu abadalayo abanolwazi lokho okay bese ngifuna ukubheka emaphaketheni ukuthi akukho incane okukhona okay bahamba nini abazali emhlabeni okay uma wami wahamba ngangifunda ugrade 7 it was 2007 ubaba wahamba I was in grade 9 it was 2009 namba balandelana yeah
ngoba phela because grade 7 grade 9 yeah yeah So- and by that time uma wami ngangimdinga kakhulu because I was in grade 7 noma ngabuka usuku lawo amaklasi la usuku usukhula usuqala nokuthomba 99 so uqala ukubona abafana hayi kanjalo hayi kanjalo no kunezinye izinto othi mangabe intombazane ukhula zishintshe emzimbeni yabo so ingazi ukuthi ungathola umuntu wesifazane ungawazi ukuthi ukhulume nawe seduze kwakho so then God decided ukuthi amthathe kuma wami ngaleso sikhathi mina ngisamdinga ngesikhathi emthatha usala nobani ngisala nobaba babengahlali ndawonye no oh okay Yes. so kusho ukuthi wawuhlala kamama wathi umedlula umama ukhula kwami ngikhule ngihlala kababa angazi ukuthi ngafika kanjani kababa ngikhule ngingahlali noma okay so ibond iqale ngaleso sikhathi mina sengifunda ugrade 7 nayo ma kanti useyahamba kanti sezohamba emhlabeni yo phephisa Yeah. phephisa so kwaba into nje kanjalo so before ukufike lesikhathi sokuthi umama ahambe emhlabeni ake sibheke ukukhula kwakho ukhulela kababa without umama how was life ngizothi bekumnandi because you know mangabe ukhuliswa isalukwazi vele sithandayo konke nje ukuthola kuba right even isikhala sama awusiboni ngoba usuku umncane usakhula uqala ukuyibona izinto mangabe usufike kuyona le grade engishoyo ukuthi yabo ma kuba ukhona so nje ngizothi ngikhule kahle ugogo wakababa yes uma kababa naye ubaba ubengikhulisa ngeleli right uthando nje engilazi kakhulu uthando lika makababa nobaba ngoba ekukhuleni kwami nje ngingane ngikhulele ngihlala kababa uma engekho okay asiphuthumeke la nakho ka grade 7 umama uyahamba and uhamba ngesikhathi esimbi ngesikhathi kusakheka ibond phakathi kwakho naye kwenzakalani nje awusithatha usibeke nje ngalesikhathi kuvela ukuthi noma kuvela indaba zokuthi umama usedlulile emhlabeni okay ngaleso sikhathi kuvela ukuthi uma ekhe emhlabeni izalukwazi ukuthi mina bezingithanda ngoba ukukhula nje kwami njengoba ngisho uthando lami ngilazi ngikhule izalukwazi bezingibanga samakama nesamakababa so by that time uma ehamba emhlabeni ngangivakashele ugogo I think ikole zayivaliwe mangabe ngivakashele ugogo ugogo asho ukuthi uma uyagula ngihlala noma uma behlala emzini kababa wakhe nogogo ehlala la kwakhe uma kama so mengivakashile ke kubo kama ugogo angitshela ukuthi uma thiwa bamhambisa esibhedlela ukhala ngokuthi uphethwe ikhanda yabo it was Monday mangabe ngikhumbula kahle it was Monday ugogo ngitshela ukuthi uzohamba ngolwesithathu ayobheka uma ngoba kuthula lisiwe esibhedlela on Monday ukhala ngekhanda alright ahambe ke okubo msomlu ukuthusa esibhedlela on Wednesday ugogo mangabe ezothi uyavuka uyahamba uye esibhedlela then she got a call from hospital ukuthi umanga sekhe emhlabeni abazi nakhona ukuthi imbangela ukuthi aphathwe ikhanda yini ngoba thubesho ukuthi ubekhala ngekhanda libhlungu nesiyezi kodwa esibhedlela uthi mangabe kushiyo bathi bebengakuboni konke lokho kwaphela kanjalo ke yeah ngifuna le yindaba ngesikhathi zifika kwena ukuthi kwakunjani kwenzakalani because khona ezinye izinto esithatha like kanti zisho into enkulu yabona nje mina angifuni ukuqema amanga angikakaze ngibe kuleso simo sokuthi kudlule umuntu engimthandayo because laba badlula ngisemncane kakhulu so as a teenager udlulelwa umama ngesikhathi umdinga ngesikhathi kunale bond yakhekayo phakathi kwakho naye ngifuna mhlawumbe umusakhumbula usilandise ukuthi kwenzakalani noma unakanga nje nawe useyingane ngathi angibangize nginake kakhulu because bengakabi nebond naye kangako ngisho kanjalo labo mangabe umuntu ehambile emhlabeni kwesinye isikhathi sike sikhumbule the memories that we had izinto besikade sizenza naye so kuma akuvange kuze kube nakho lokho yeah okwababhlungu kakhulu ilokho ukababa wami but kuma akulumelanga kakhulu how was the relationship nobaba Nkosi yami leya muntu esisiwaye ngithanda he was my sister ubhuti uma wami wayikho konke nje yeah but on side lama yeah okay so badlula ke bobabili then uthathwa isinye salwazi
kulezalukwazi noma ukuqhubeka ukuhlala kulesi? Ngithathwa umakama manje uhlala nami full time. Ungithathisa ukuthi umakama wayesengasekho kahle empilweni. Wayesehlala ngokugula. So wayefuna umuntu azohlala naye? Yes. No, umakababa. Umakababa ongekho right. Wayesengasekho right. So ugogo wabese yangithatha ke. Nakhona bese ngisuka kwagogo ngize kababa ngokuvakasha ngoba phela ngizobona ukhulu naye ekhala ngumzukulu wakhe ukuthi hayibo umzukulu wami akasezingane uzongibheka. Imfivilithi umzukulu. Machali. Ziphi lezalukwazi manje sisekhona? Kade bahamba. Ukhulu nje uyena owahamba aqala kunoma umakababa. Oh okay. Yes. Uma uyena oshona eqala kunoma wakhe. Because ngimfihla mina last year umakama. Oh kuseyinto esentsha. Sayinto entsha yes. So ukudlula kwaleza lukwazi zombili noma leza guga zombili kwenzani ke kona empilweni nje manje because abazali abekho ileza guga zikho kwenzakalani? It was not easy. Angifuna uqamba manga kulokho okunye kungehlakalelile angivange nginginayi kakhulu boma ngabe usakhole ezinye izindawo inake. But okungishaye kakhulu because ugogwami umakababa uyena umuntu engizothi bese kuvale konke lokho bekade sekwenzakalile yabo. Lahlekelwa uyena umakababa, ubaba yabo nje. So ugogwami ke uyena ubekade sekuvalile konke lokho. So kuthema ngabe sekwenzeka last year naye ehamba emhlabeni kungishaye kakhulu. Kungishaye kakhulu ongangokuba ngize ngaba nalento ekuthiwa ianger yebo because bengi angry noNkulunkulu ngimbuza ukuthi yindaba mina athathe abantu engidependele kubona noma bonke abantu engibathandayo why engiphuca bona. Yeah. Ngifuna uqamba mako na kube ebhlungu kodwa ke at the same time kumele siphile empilweni yize labo bantu abahambile emhlabeni sebengasekho ngoba impilo iyaqhubeka sebeqedile uhambo lwabo. Exactly. Okay asingene kulena ke ngoba usuze wathinta kuyona le yangonyaka odlule. A lot happened empilweni yakho ngonyaka ka2025. Exactly. Awusilandise angifuni ukukuphazamisa kule because I think iyona edala ukuthi sibe la namhlanje. Yeah. So awuthi ukusithatha kuyona ukuthi unyaka wakho umoqala u2025 uqala kanjani uphela kanjani? Okay. All right, ngizoqala from 2024 uphela. 2024 the whole year bengasasebenzi emsebenzini sadilizwa so 2024 bese nguhleli wonke. Uthe December mangabe uqala then ngathola umsebenzi. Mangabe ngithola umsebenzi ngoDecember maphakathi noDecember ugogwami. That is December 2024. Exactly. Okay. So December 2024 uphakathi nendawo ugogwami waqala ukugula. Kwangazi ukuthi umkhuhlane. Ugogwami kube yilomuntu ostrong angafuni nje unqotshwa ukugula. Ahlanganisa amakhambi lapha yamebona ukuthi hayi nawo asizi bese kuyima ehamba ke yakodokotela. Ike ngeyeboza. Yeah, izinto kanje bakhona izinto ezibabayo lezi la eziduze emakhaya. Yeah. So mangabe nguthoyile umsebenzi nogogwami eqala ukugula ngithe ngisasemsebenzini uDecember busuphela. So omunye umama efikile lapha ekhaya ugogwami kube umuntu wabantu. Omunye sisefikile lapha yana ezobheka ugogo ukuthi unjani. Mangabe efika usho ukuthi uyamboka ukuthi akekho esimene esi right. Mangabe efika amtshele ugogo wami benenkani Nkosi yami yo benenkani shuthi lo sisi lo amtshela akhulume naye ethi ngeke gogo wena udinga ukuthi uhambe esibhedlela kusewona phela umkhuhlane lo mina ngisasemsebenzini shuthi bafuna imoto ahamba esibhedlela memhambisa esibhedlela aphinde futhi atransfer ayise kwesinye isibhedlela. Ngabe efika kuleso sibhedlela leso odokotela basho ukuthi uzolaliswa. Kunale kunesifo thizina abasitholile ke kodwa basebethi ngeke baze bakhulume na ngoba yena akasiyilunga lomndeni dingakala umuntu oyilunga lomndeni. So ngithe ngisasemsebenzini ke wangifonela lo sisi lo esho ukuthi ugogo umhambisile esibhedlela kuthiwa kufunakala mina umuntu omndeni ukuthi ngifike. Imake why wena? Angithi why wena bapha abanye bekho abanye? Ugogo beningane ezu3 kwashona ubhuti kama kwashona uma lo munye ubhuti ke nje ubhuti kama umuntu uhamba ehlala
Hamba ehlala nje hamba ehlala so bekuyimini ugogo uyena bese ngifana nje ukuthi ngiyindodakazi Okay, so wena ubuhleli naye. yes so mangabe ngithola ke leyo call ngitshela umphathi wami ukuthi kusasa angeke ngize ngikwazi ukuza emsebenzini because ngidingakala esibhedlela kuthi ugogo wami ulalisiwe khona into abafuna ukuyikhuluma nami inini lapho kuphela uDecember Umsebenzi usanda kuwuthola. ngisanda kuthola Awukakaholi futhi uma ngibheka kahle. angikakaholi uqala umhla ka 1 2 3 ngisasebenza ukuthi angisakhumbuli kahle izinsuku engahamba ngazo ngiyobheka ugogo esibhedlela cause ngacela wabesethi umphathi wami okay angingezi the following day after sengile kobheka ugogo ngimchazela ukuthi ngile esibhedlela bangitshela ukuthi ugogo uyagula bathola ukuthi u999 wabesethi umphathi wami okay xoli ungezike ngakusasa uzuze the following day ngabe sengithi mina okay kube u-following day mengibuyela emsebenzini ugogo wami sasesibhedlela mengibuyela emsebenzini the following day ngifike ngisebenze ngithi sengiqedile bese ngigoduka umphathi wami bese ngitshela ukuthi umsebenzi uphelile hawu njani manje uphelile kanjani manje wathi no asikho isizathu umsebenzi uphelile khona sekusayiniwe ukuthi usuqashiwe noma kwangakasayinwa lutho okay abuza kanjani wathi hayi no yibona umsebenzi usuphelile okay ngasala sengikwamukela ke ngashiya kanjalo noma ungezuyisha inkampani hlobo lomsebenzi lo ngangu merchandiser okay yes so kusho ukuthi umsebenzi wawusekhona ophelile wakho owami okay ke wayiholela le nsuku banikeza imali yawo ngathi ngihamba nje wabe ngifakela imali ngiphuma wabe ngifakela imali athi ngiqe efonini shuthi vele into ekade sihlele ukuthi okay mebuya lo muntu samkhipha angazi ngangenzeni so ngisaneviki ngihlele ekhaya ngingasasebenzi next Monday then I got a call from hospital lifonelwe elinye India la ngibuza ukuthi ngikhuluma noXoli nokaSiphambane then I said yes athi sinendaba ezihlungu esiphathele zona zokuthi ugogo wakhe akasekho emhlabeni imaki sewuJanuary wonke lo kusaUJanuary ngizihambile izinsuku I think because ugogo wami ngamfihla nge28 kulezo izinsuku nje lezo yeah so lozo umsebenzi ulozo ugogo manje okay ngiluze ugogo okay ngiwamukeleke lokho it was not easy ukukhalula ugogo emhlabeni because bekuyimina phela oyintombazane yonke into ibheke mina futhi mina engimdala oyintombazane lapha ekhaya umalume lo engimishona ngangamazi nanokuthi uphi cause izihlobo zasezithi ngeyikwazi ukufihla ugogo wami umalume ngekho ngase ngishaya phansi ngoya ngithi mina angikwazi ukuthi ngizahlala 2 weeks isidumbu somuntu singafihlwa ngenxa ukuthi kulinde omunye umuntu ongaziwa ukuthi ukini welindwe nani umalume mhlambe unama powers athile noma nemali ethile ezanazo okay asingangeni lapho asikangeni indabeni kaMalume okay afihla ugogo okay ngiphelele umsebenzi izinto zami eziningi lezo masingcabisane zilapsile hlanhla leyo ke ugogo ube nomasingcabisane abomuntu mesezohamba emhlabeni uyayihlelela because la ekhokhe khona umasingcabisane owazi wabhansela ngeenyanga ezu2 phambili zaphambili okay ke mehambile emhlabeni ngihambe ngiye kumasingcabisane wakhe ngifike ngilethe zonke izinto ezitshengisa ukuthi ugogo akasekho ngabe sengicela ke abanye bayihle ukuthi ngicela bangenzele because mina I don't have strength sokuthi ngihambe ngilapha emakhazini ngibhekane nogogo bahamba komalume ke bangisiza la bengasebenzisa khona kwashoda ayikho into ebhlungu njengokuthi mekukhona into ekwehlakalelile bese uhambe ucela kubuhlungu ukuhambe ucela kodwa ke kubona konke lokho umgcabo kagogo ke wahamba kahle wafihleka imake xole ngesikhathi kukhona izinto ezishodayo uthe ugogo unezingane ezu2.5 ngoba uhalf lo hamba ehlala benengane ezu3 gogwami kwashona umfana kwaphinda kwashona uma kwasala umalume lo kusele lo malume kuphela nje manje engangamazi ukuthi uke because nawe wafika I think lesithathu noma lesine nakhona ufika vele ulengisela izandla yabo ufana umuntu ongekho yo kanjalo nje so amanye ama relatives enze njani azama nawo
angifuni uqamba amanga azama cause mina engangisho ukuthi ngicela bangenzele ukuthi kushoda ukuthi cause phela ezinye izinto eziningi zasekhaya bengazazi mina ekuningi ngangikwazi yabo so ngisho ukuthi ngicela bangisize ngokuthi nokuthi so kwahlangana ke ngamfihla kugogo wami. Siyabonga ukuthi wafihlwa kahle. Ya wafihleka kahle. Wafihleka kahle nje. Okay sengimfihlile ke ugogo wami. Nangu malume. Which malume? Lo. Yes. Rolling Stone. Nangu ke umalume akasekho ugogo wami. Kusaneviki simfihlile ugogo ekhaya. Kuvele kuxabane ubhuti wami nongilama cause mina ngimdala. Kubanga into encane umalume azaphakamisa isikhali ekhaya. Hawu malume, how can you do into ekanjeni ekubeni uyazi ukuthi kade sifihla uma wakho maduzweni usuphakamisa isikhali? Agoloze kumalume athi kukubulana warawara kwashaka cima 99. Kudlulele lokho. Kubuka de laphi? Uyasho ukuthi uvelaphi? Asekho isidingo sokuthi ngize ngimbuze nalokho yabo. Into ayingicika ukuthi usekwazi ukuphakamisa isikhali yena kube kubeni kade sifihla uma wakhe ezolunga. Yabo. Kudluleke lokho ke athi kade xabene nobhuti wami aphinda azovukela mina. Athi uzocela ukuthi simhambele kukubo yena lapha yana. Ufuna ukuletha umemu wakhe so ngekaza akwazi ukuletha umemu wakhe thina sisahleli lapha yana. Konke lokho kwenzeka 2025 unyaka uqala. Inini bekusekhaya lenu la uwena obubheke logogo lo uma wakhe. Yes. Then mokushona uma wakho siyaxoxa. Angangokuba ngaze ngathi malume mina ngeke ngize ngiye indawo la ekhaya kade ungekho wena mina ngihleli noma wakho la. Uma wakho uhambe azi ukuthi thina ushile la phansi kwaleli ikhaya leli. Wathina kanendaba nalokho wathe suka wahamba lapha ekitchen wathatha ummese wangikhomba ngommese la. Ngathi mina hayi okay ke malume kulungile ngoba ufuna ukungibulala ngoba nakho angifuni ukuphuma la kini ngibulaleke angizophuma mina ngoba ufuna ukungibulala. Angazi noma wayeseyisola yini wathi hayi ngeke ngize ngikubulale uyingane kasisi wena ngathi kodwa kutshengisa lokho ngoba usukwazi ukungikhomba ngesikhali. Wabaleka ke la ibalekela khona asuka lapho ngaleso sikhathi semthami ngahamba ngaye police station awon mention police station leyo. Ngahamba ye police station phezulu umntwana bese ngibuya ngifike ekhaya kasekho. Usehambile. Sehambile ngoba ngahlala e-station kwaze kwayintambama cause athiwa amaveni ayengekho. Bese ngibuyele ekhaya akekho. Angimazi ukuthi uye. Kwaze ukuba ingakusasa. Usephinde endleleni zakhe akuvela umuntu onyamalalayo. Yeah. So ngabona ukuthi no angihleli kahle la ngihleli khona. Anginako ukuthula emoyeni wami. Yabo. So nakhona abantu abadala babelokho bethi angihlale umuzi kagogo uvuleke. Ngabe sengiyabatshela bona labantu abadala babethi angihlala ukuthi angikwazi ukuhlala la ngihleli kahle anginakho ukuthula. Ngoba inkonzo malanga lengavumbuka noma inini ngavumbuka noma inini la yabo sengihleli ngokusaba ukuthi ngizothi ngihleli nawe ngiyaqhama ngoba phela useze wangikhomba nangommesi yabo. So emva kuba yenzekile leyo nto ngahamba ngaye ekhaya kababa la kuyikwazi ukukhona ngafike ngabatshela ukuthi angihleli kahle ekhaya umalume wenza 1 no 2 no 3 njengoba nje ugogo ahamba isima sekho right bathi buya la ukhona zikhona izindlela ekhaya zigcwele. Vele wawuhleli kahle kwasekuqaleni njengoba wawuhleli la kimi. Okay ke ngadecide ukuthi ngiyabuya ngizala ekhaya. Mangabe sengisekhaya futhi I found out nkosiyami ukuthi I am pregnant. Ziyaduma lekhaya. Imake sezingaki? Inyanga. I didn't know ukuthi ngi-pregnant ngaleso sikhathi ngayenza mhlawumbe ukugula thizeni ngisane trauma nani sekwenzekile konke lokho ngaze nga find out sengino 4 months. No yazi ukuthi ngibuzwa yini January ngcwaba ugogo uthola nini ukuthi upregnant ngayiphi inyanga? Ngathola ngo-April. April. Yes. Usuna 4 months. Okusho ukuthi wamitha ngazo lekhathi lezo wakhulelwa ngazo lekhathi zongcwatshwa kwagogo before kufike
Oh, before kufike. Yes, Oh, akuyezwakala umshini before kufike. Hayi. Wangiyacabanga mhlawumbe khona wayikududuza nje ubhizi Hayi. kushoniwe wena ubhizi nezinye izinto. Before nje ugogo afihle nanokuthi before kufike lo myalezo lokuthi ugogo Oh, okay, kuba akuyezwakala. into ekanjalo. So ngilokhu ngigula up until kuze kuba yileso sikhathi lesa I'm not sure April noma May ngahamba ngaye clinic mengifike clinic ngayithola ukuthi ngikhulelwe. Okay ke manje usukhulelwe uyaqala uattend ama clinic lama appointment la usukunikezwa wona. Ngi-attende konke nje seku right ngami sekunoma ngoba shuthi ngangiguliswa isono isisu leso phela ma umuntu ethatha isisu vele kokunye uyagula yabo. Engangokuba mangabe sekuzofika isikhathi lesokuthi sengizoteta ngihambile ngisesibhedlela i-due date yami ngomhla ka 28 or 29 November. But mina ngangenzela appointment ukuthi mhla 27 ufune ngibuyele esibhedlela. Ngesikhathi ukwenza konke lokho uhamba iclinic nani ubaby dad ukhona la, he's very supportive. Uphi noma samkhumbula ukuthi ubani these things happen. Ngikhumbula kahle njengoba ngisho ukuthi kuningi okwenzakalile 2025 ngathi mangabe ngimtshela kwakho wabo ukuthi khona uqhinga koseluba khona yabo ngilokho ngimi-update ukuthi kwenzakalani mhlambe lokho okugibela nani ukuthi ufune ngithenga izinto waphela umuntu uma ekhulele uyathandiswa mhlambe awenza kabili kathathu emva kwalokho wagcina sengasakwenzi uyabo. Ngomzuzu nje ogcinayo ke sengizoteta mhla ka 27 ngangenzola appointment ukuthi ngiyo-check for i-check up ngoba mhla 28 vele kwasuke i-due date yami awukwazi ukuyiconfirma-ke le nto le yokuthola umntwana mangabe ezoze emhlabeni ngoba uNkulunkulu enza ngendlela yakhe. Bengihambe ngesibhedlela ngihambe ngifike ngenziwe lezi zinto engenziwa zona khona nje indlela ngendiswa kuyona la ichoka khona inhliziyo yengane mangabe ibitha ukuthi ibitha kanjani khona into abayibeka leswini mayibitha khona into ekhala ezigqugqu engumshini. So mangabe bengenza leyo nto bangayitholi inhliziyo yengane shuthi lo nurse waye intenda phaya abiza umunye udokotela athi kunento angayiboni kahle naye azame angayitholi naye lo dokotela aphinda abiza omunye. Yebo uyabona. Benze bangayitholi base bethi bazokungifaka bayongiduduza i-ultrasound lapha yana. Ngihambe ngi-ultrasound ayinodokotela athi usabathe uyayihambisa le yanto lapha ya akutholakali lutho. Asho ukuthi ubone ngathi inhliziyo yengane ayikho right ngathi mina sokuchaza ukuthini lokho athi bona asho ukuthi ingane ayiphili. Ngathi okay njengoba ingane ingaphili from now on izokwenzakalani abese sithi kuyaphoqa ukuthi funeka sikhiphe njengamanje njengoba sithola lento uzolaliswa. Imali kusukela ngesikhathi ufind out ukuthi uya pregnant kuze kuba yilesikhathi sika November bengi right all alone akukho bekusolisa yonke into bihamba kahle. No is konke nje bekhamba kahle up until that day engahamba ngalo udokotela esengitshela ukuthi lapha kwe-ultrasound ukuthi inhliziyo yengane ayibhithi nje ukuthi ingane ayiphili wabesethi sizokulalisa ukuze ingane sizoyikhipha ngabe sengithi no ngicela ukuhamba ngekhaya angikwazi ukulala hamba nayo sala eswini ingane wathi ngicela ugoduka ngekhaya ngizobuya kusasa base bethi wenzele show ukuthi uyabuya kusasa ngoba muhlala isikhathi eside nengane singasekho eswini ingaphili kuzogcina sekuaffecta wena eswini noma emzimbeni wakho. Imake ngesikhathi wena uthatha i-decision ukuthi cha uyahamba ekhaya kwenzakalani emqondweni wakho ngalesa sikhathi ngesikhathi uyithola nje indaba zokuthi okay ke ingane lo ithwela isekho? Ngangididekile kakhulu but ngangifuna ukuthi ngihambe ngekhaya ngilale ekhaya bese ngiba ngisasa ngiphinde ngigibele. Okay bese uthi udokotela uhamba nobani? Ngedwa. So uthola le indaba lezo usazophinde uthatha i-public transport uhambe wedwa? Hamba ngedwa. Kuyo yonke lento? Yonke into hamba ngedwa. Yeah. Hamba ngedwa. So udokotela bese thi-ke wenzile shona ukuthi uyafika ke kusasa. Okay ngihambe. Mangabe ngihamba ngangizoqala kwenye i-center ngiyokhipha imali yokugibela. On my way la ngiyakhona ngithi ngiyokhipha imali yokugibela ngibanje inkunzi ngiphuce ifoni nekhadi lasebank ngaleyo ndlela ekwenzeka ngayo kuba nami ngangididekile kwahamba konke lokho in a short time. Uphume esibhedlela uqoqe ukuthola indaba zokuthi ingane yakhe ayisekho. Mengihamba endleleni ubanjwe inkunzi ngiphuce ifoni nekhadi lasebank.
Yo, Okay-ke ngidluleke lapho ngithole-ke imali ngale ndlela engiyithola ngayo ngigibele ngibuyele ekhaya. Uma ngihamba ngekhaya nakhona ngihamba akufiki ukuthi angikhale nomani kodwa umqondo udidekile ngihambe. Uma ngifika ekhaya ngifike ngibatshela ukuthi kale ngesibhedlela namhlanje ngathola ukuthi lo mntwana ola esiswini sami uthula akaphili. Uma ufika ekhaya khona ba? Umamncane. Okay. Unkosikazi kababa omncane ngafica ukukhona yena nabanye ngabe sengiyabazisa-ke umamncane ngathi mengimtshela ukuthi umntwana kuthiwa akaphili wabuza naye ukuthi kanjani yena kwavele wadideka-ke egcekeni Nkosi yami azoshisa ngisho amabhodo ngoba bangazwe lezi ndaba azizwayo kufanele Nkosi yami. ya okay uma bese ngimtshelile-ke ngahamba ngaye endlini ngayilungiselela cause isikhwama sami nje sengane sasivele sesi-right siney'mpahla nani laphayana ngayikhipha-ke iy'mpahla zengane ngaphekhe zami sengiphekhela usuku la kusasa lokuthi sokuthi mina ngiyahamba ngiyaphi esibhedlela ngiyoteta umntwana uthule. Mangabe ngivukayo ngakusasa ngenze konke kufunakala ngikwenze mangabe sengikwenza lokhu engikwenzayo ekhaya I don't know noma kuyenzeka yini ukuthi umuntu abe in labor for umntwana azi kahle ukuthi akaphili eswini. Angazi noma kuyenzeka but mina kwenzeka ukuthi ngibe kuma labor pains. Ilokho ekuthukusiwe. Yes. Ngibe kuma labor pains but angivange ngize ngitshela ukuthi ikona but ngabona ukuthi sekuyikona ngavele ngenzela sure ukuthi ngiyageza lapho ngihamba ngedwa ngizogibela i-taxi ngiyahamba ngedwa ngesibhedlela nesikhwama. Imake bapha abantu basekhaya ngoba sebeyazi phela nje awukho emqondweni ukuthi ungihamba wedwa bapho omamncane nobani abesemsebenzini bonke abesebenza but bayazi ukuthi ubuyele esibhedlela. Isiphi lesikhathi la ekuthiwa khona ifamily misa yonke into then uthi cha umsebenzi can wait for today ake ngiphuthume. Ayazi ukuthi mangabe into misikuficile kwesinye isikhathi suke sikuficile so sengasadingakala ukuthi kube khona abantu abazoba seduze kwakho nakhona kwakunesizathu sokuthi bangabi khona ngaleso sikhathi ngehlakalela leyo nto leyo. Not even friends awunabangane abangakuphelezela baby daddy uthini? Ifoni esilahlekile. Oh sure. Konje bathola kanjani? Konje yeah. Ifoni ngangenayo. Yabo. Okuningi phela ngangizokwazi ukuthi ngikwenze ngefoni. Oba baby dad angisanaki because senzele into zakhe mina ngase ngifuna ukudila nalento engidila nayo la eduze kwami. So mangabe ngigibela i-taxi ngithandazela ukuthi lokubhlungu engibizwayo manje ngathi ungangiqina kakhulu ngisase taxini lapha ngithi ngifike esibhedlela. Mengifika esibhedlela ngiyelele indlela athe ngifike ngize kulona. Ngafika kulona India lafike la ngiphuthumisa ngahamba ngala kutetelwa khona. You know the pain of yokulaliswa nabantu abasikwayo knowing ukuthi bona njengoba besikwa basikela ukuthi bazothola izingane zabo eziphilayo. Yeah. You know the pain yokusikwa knowing vele ukuthi njengoba ngisikwa lo mntwana noma ngaphuma vele uzophuma ethule. Kungcono ungazi vele ushawe ibhomu ukuthi hawu kanjani kwenzeke kanjani. So nje ziyangidla inhlungu lapha ngiyabona abantu badeliver zabo izingane zephuma ekhala lapha yana nandani yonke leyo nto leyo. Apha ngithile kwafika leso sikhathi sokuthi umntwana ngimthole amsusa la eduze kwami ngathi angifuni ukumbona hayi manje amthatha bayombeka lapha but bazokunikeza isikhathi bese ngirathi ukuthi ngimbone. Ngithe ngisalele lapho sengitetile lo mntwana ethuli ngafonela omunye umama ongangiphethe ubhopopo ngakwazi ukwenza isimswaphi engangihambe nayo esibhedlela khona owangizama ukuze ngikwazi ukutholakala. Ngafonela omunye umama owangibuza ukuthi njani ngamtshela ukuthi sengitetile but ngiyasaba ukumbona umntwana ngoba uthuli. Basanginikeze isikhathi sokuthi ngikwazi ukumbona umntwana. After sefonile ngaba nesiphingi sokuthi ngikwazi ukumbona umntwana ngayibona ingane yami ithuli ngamqamba igama ngathi uhlelo lenkosi. Uhlelo. Yes. Ngamqamba ukuthi uhlelo lenkosi why kwakumfana. The reason why ngithi uhlelo lenkosi ngathi uNkulunkulu ubazi yena ukuthi why ifike wangipha lesi sibusiso waphinde futhi wabese yangiphuca futhi ngesikhathi sokuthi afike emhlabeni. So kwenzeka into kanjalo ke. Unyaka uqala
unyaka uyaphela ngidlekalela zonke lezi zinto lezi, but here I am now. Into ezothi ingimisile kuzona zonke lezi zimo lezi, it's only God. Imake before sifike kuyimanje ngifuna sibheke ukusebenza kwengqondo. Nangumntwana uyamfihla isupport oyitholayo ngesikhathi efihlwa injani, uyaqhamuka ke list baby daddy kuloko kokugcina. Baby daddy wengekho, ngasizwa abantu basekhaya, my sisters, umamncane, usisi engizothi usiso ozalwa ubaba omncane ngizosho kanjalo, and nomndeni wakhe sekhaya. Baby daddy is no more. So emva kwalokho ke sekudlulile konke kodwa uke waqhamuka No more. So akazi namanje imali kananihlangana iphi nina? Sekuyamangala manje. Enemenzo ke wawenza wena ukuthi uhambe uye komtshela. Wekade azi futhi nakhona ngangime-update because kuye kwaba ne-situation la kungasaphumeki esibhedlela. Ngithi mina umntwana ngimazi bengime-update ngimtshela ngithi mina ingane ayiphilanga. So wena ufuna ukuzama ngaziphi indlela. Alokho ngitshela izaba ekhaya baze ba decide ukuthi sibanibani sesidecide ukuthi kube yithina manje sisokwenza into yengane ukuthi ingane ifihle ngoba sesiside nesikhathi uhlele esibhedlela uyasho no baby daddy wakho ukuthi ubhala uyacisha yabo. Imali nihlangane emsebenzini kumuphi umsebenzi kuloka few days? Yes, kuloka few days. So okay, this is going to sound unsensitive. Lo msebenzi wathi ufika kona wafike waqoma wamitha then ngicela ukuchaze awuyichaze ngizocela ukuchaza lapho dikade ngazwana naye ngizwane phi kuphi naye ubehlala ngakagogo. Okay. Nakhona lo msebenzi njengoba ngiwutholile ngawuthola through yena. Okay. Yeah. It's not like ufaka nje vele emsebenzi sasesikade vele sizwana. Yabona ke sekezwakala manje bese ngimangele yabo. Kodwa phela ngeke ngimangale kuyasheshwa leminyango yabo. Okay ke iyafihlwa ingane iyakusiza ifamily. Kwenzeni konke lokho emqondweni wakho nasendleleni obuka ngayo impilo, because I think igameke njengalezi zishiya ibazi emqondweni nasemphefumulweni. Angifuni uqamba amanga. Kunezinye izinto ezithi mangabe zenzeka uyibone zenzeka le ungayitshela ukuthi ngase iqhamukela kuwena noma zikwehlakalele noma zehlakalela abantu abaseduze kwakho. Engikufundile empilweni Nkosiyami uzothini. Engikufundile nje empilweni ukuthi noma ngabe yini into ekwehlakalelayo kusuke kunesizathu ngizosho njalo. Kusuke kunesizathu ukuthi into ikwehlakalele nanokuthi mikwehlakalela leyo nto kusuke kunomuntu osuke ezosizakala. So ingakho sinsikhathi ngingamelanga ukuthi abanye abantu sibajaje. So kulesi sakho isimo ungathi isiphi isizathu? Angazi ngizothini Nkosiyami. I don't know. Noma mhlambe ke ake sibuke kanjena lento. Ukade ukhuluma ngephazamisa ukhuluma about uNkulunkulu osagcinile kwaze kwamanje nokuthi usamile namanje. It's because of uNkulunkulu. How is your relationship noNkulunkulu? Iqalaphi? Iqale nini? Ngizothi i-relationship yami noNkulunkulu kade ngayiqala. Ukuthi ke mangabe umuntu okholwayo sometimes uke uthi bhu phansi kodwa kokunye kuye kusiza ukuthi ungawi njengegogoroshi kufanele ubuvuka uyithathe. It goes a long way. So ngoba konke lokho bekade kwenzeka bengimi include uNkulunkulu kona even though naye bekade ngahambiselani nakho. Umuntu kuyenzeka awe la ewakhona. Ngimbonile emanami ngoba kuyo kwakhona isikhathi la ngathi khona uNkulunkulu angisazi ke mina manje ngicela uthathe over
because bese kukuningi kakhulu wathatha over. wathatha over kwenzeka yeah. No, kuyezwakala. Kumuntu ke mhlambe sesivala. Kumuntu obhekana nesimo esithile esingaphezulu kwalesi obhekane naso noma esingaphansi kwaso, kodwa phela izimo mayifika asiyikali ngokuthi siphe esikhulu nokuthi siphe esincane, ngoba kuya ngokuthi umuntu esifika kuyena sifika unamandla angakanani, sifika kanjani futhi. So umuntu nje obhekene nesimo ke esithile njengamanje ungathini mhlawumbe kumkhuthaza ukuthi kusuke kungasho kuphela komhlaba? Ngingasho kanjalo lokho kushoyo ukuthi kunezimo ezithi mangabe ifika azizile ukuzoqeda ngathi zizosakha ezinye. Ezinye zisuke zizokwakha omunye umuntu ngokushayeka kwakho. So sengazi ukuthi noma ngabe yini into odlula kuyona uNkulunkulu umfake lapho phakathi, because angeke uzohambe ngawakha amandla noma azikho ezinye izinto ezingenzeka without God. Asikwazi ukuyihambela ngokwethu yabo. So yonke into eyenzakalayo include uNkulunkulu lapho uzongenelela. Ubona nje sekwenzeka. Nami yona into nje engimisile leyo. Ngisho abantu kunalento lekuthiwa inhliziyo. Yabo inhliziyo, it's only God okwazi ukulapha inhliziyo yomuntu. Mangabe kukhona into ekwehlakalile umuntu uzokutshela athi hayi mfethu kuzolinga kube right inani. Okay, uyamuzwa la mhlawumbe kuhlale la kodwa enhliziyweni uNkulunkulu kuphela okwazi ukulapha inhliziyo yomuntu. Akekho omunye umuntu. Yeah. Ngisho nje kanjalo. Well, Xoli, 2025 uqale kambi waphela kambi. How is your 2026? My 2026 is looking good for me. Ngoba kunezinto nje engisayiqalile. Engisazenza ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi kukona lokho engikuqalile uzokufeza. Yeah. So kusho ukuthi uqinisile uma kuthiwa kukhona ilight at the end of the tunnel. Exactly. Njengoba ngisho nasekuqala ukuthi everything happens for a reason. Ukuwa komuntu kusekuzovusa omunye umuntu. Yeah. Njengoba nami ngikhuluma la lo yaqoli is no more. Uxoli is no more. Uxoli omusha uyena lo wa 2026 lo kya akasekho kona. Bekwenzekile nje ngaleso sikhathi ngoba bekuyisizini ukuthi kwenzeke manje sokukhona umuntu uxoli kuzoqinisa. Yes. Yeah. No Xoli, siyabonga ngodaba lakho ngikubonga kakhulu ke nje mina isibindi onaso sokuthi ulikhulume udaba lwakho uphumela ubala ngalo and baningi abantu abazofunda kulona, baningi abantu abazophila ngalo. Okugcina sesihlukana ikuphi ongafisa nje ukukushiya nomuntu olalele noma obukele njengamanje? Engakusho ukuthi okay. Ngiyamthanda uNkulunkulu ngakho ngilokho ngimbenshina la. Ukuthi noma ngabe yini into ekwahlakalela abantu abadala abaningi mangabe besikhuthaza bake bakutshela ngokuthi ukhona uJesu. Yeah. Ukhona uNkulunkulu okwazi ukuphilisa. So kubhlungu ke mangabe kukhona into ekwehlakalelayo abantu bezokutshela ngaloyo muntu wena ungamazi. So kuba easy mangabe bezokutshela vele nawo umazi ijoka libalula. So whatever oyenzayo noma mhlambe kwehlakalelayo include God. Imake yazi konke efika njengamanje emqondweni. Ngesikhathi kwenzeka zonke lezi zinto abekho abake bafika abathi hayi yambona lo makhelwane, yambona le gogo leyo lapha kamakhelwane. Ngiyasole kathi uyena noma yambona lo auntie lo. Kathi unesandla kulento because it always happens thina abantu abamnyama. Bafethu. Yo, kuningi. Kuningi. Abo nje ukuphela lo msebenzi khamba kagogwamba kahamba ngendlela eright ukhanjola ingane yakho yabo nje kuningi kodwa muzazi ukuthi umuphi umiphi ezinye izinto awuyinanga ngoba vele izinto vele izofika lezo so kuyisikhathi no asikhuzeke lezo zinto because kunabantu abafayo ngempela uthola ukuthi abayibuki into ngalendlela wena oyibuka ngayo kuze kusukele nje salikwazi ngoba kusemsesidala kuthi uyisona esenza izinto kanti umuntu mhlambe wakhona futhi uyiphathele na idamage sengumuntu omdala bambone ehamba enqunu noma ehamba ashiswe ngamathayi nazo zonke lezo zinto. Ingakho ngithi angifuni ukuyinaka kakhulu ngithi mina umuntu ngokaNkulunkulu. Yeah.
isikhathi mase sifikile sokuthi umuntu uzohamba ngaphandle kokuthi usibani owenzile ngoba phela kuyenzeka mangabe sehlakalelwa izimo ezikanje nathi abantu abamnyama sigijimele kubona labantu laba abanamanga kusho njalo phela kuthiwa abantu bamanga bona nokuthi musu uhambile ubuso unekhanda elingakho utshela izinto eziningi nawe ungazi ukuthi uzoyilungisa kanjani so umuntu okaNkulunkulu mehamba emhlabeni uhamba ngezizathu cause uzozizwa lezo zinto usethola umuntu lapha wena usele ufune manje udile naye la muntu kanjani uzovuka yini usudilile naye lo muntu osengasekho. No, Xoli, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho sisi. Ngiyabonga kakhulu nami ithuba. Asithembeke ukuthi khona ukucoshile khona ukufundile ohambweni luka Xoli njengoba ngisho nje ukuthi uhambo la journey ilesibheka khona uhambo lomuntu ngamunye ngenhloso yokuthi kube khona esicoshayo ngenhloso yokuthi kube khona esikufundayo kulona. Asixoliseke bandla ngemsindo olokhuyizwa khona bayamemeza abanye la kudlula nezimoto kukhonkotsha nezinja nezinyoni nezinkukhu nako konke sisemnyango Nkosi yami la isebenzela khona we decided to do this thing siyenze singaphandle ngenxa yokuthi kunezinto ezingakalungi uma kuthinta istudio sethu uma kuthinta indawo yethu yokusebenzela. Siyabonga kakhulu please ke yenza into efanele yenza lokho okulungile okufanele nathi siyafisa ukukhula cindezela lapha ke usubscribe ucindezele ulike ucindezele ushare ukhulume nabanye kanti uma kuthi nawe unesifiso sokuthi uze ngaphambili usondele sihlale nawe la sixoxe ngolwakho uhambo empilweni kulula uyasithinta inamba yethu u061 401 7076 061 401 7076 usithumelele lapha ke iWhatsApp noma ivoice note usitshela ukuthi ke luthini udaba lwakho ungafisa silikhulume kanjani okunye ke futhi ongaphinde ukwenze ukusithumelela i-email media@gmail.com media@gmail.com sikwazi ke ukuthi sikhulume nawe sizwe olwakho udaba ukuthi lithini. Until next time angithi nje kuwena God bless.